U-Advocate Ramosepele ubuze uMthokozisi Thwala ukuthi kukanjani ukuthi uLongwe Twala wakwazi ukubaleka edlula izigebengu ezaziphethe isibhamu ngale kokumisa kanye nokulimala. Both first and the second intruders do not pursue or chase after Longwe as he runs out of the house, correct? Yebo, akekho abamjaha vele. This apparent act of bravado from Longwe Twala did not happen. Hayi, angazi ukuthi ufuna ukuthi ngize ngichaze kanjani ngoba ngiyakutshela into eyenzeka leyo. ULongwe yena ngiyombiza azele la ayichazeleni ukuthi wadlula kanjani ebantwini, kodwa uLongwe lapha wadlula ebantwini, wadlula kumuntu. UThwala uphinde waswa ngokuba namanga nje amaningi. The circumstances leading to what happened in the Khumalo household on that night, it's known only by the five remaining adults that were in the house that night. Yebo, ngiyakuzwa. Vele ekugcineni abantu abazi ukuthi kwenzakalani endlini ibona labantu babalayo, including bese ngizobala nomufi, ngoba vele ithina abantu ababesendlini. You and those people that I've mentioned fabricated and fashioned this tale of intruders coming into the house and the botched robbery story. Ngicabanga ukuthi lo mbuzo or uyangitshena ngazi kukuwena lokho, but mina engikushoyo lokho kwenzakala ukuthi nga-fabricate or senzani ngathi leyo nto ngangizoyenza nini, nobani nobani, ngasiphi isikhathi. Wachaza ukuthi wamthola kanjani uMeyiwa elele phansi, waphakamisa ihembe, wabona ukuthi udubulekile. Kulindeleke ukuthi kusasa u-Advocate Charles Mnisi omele umsolwa wesithathu aqale ukuphonsa imibuzo uMthokozisi Thwala.